Asabani lesikhwama. Namhlanje mina noNikhil sithola isikhwama sama-diamond esitolo. Yazi umlisi uAbhishek yena ubekade eshushumbisa isikhwama sama-diamond sikaRakafrau. Ngabe lawo ma-diamond awakho hlampa. Umnyeni wakho uphinde wadlala ngawe futhi. Ubezidlalela nje yena. uRagavu uyashushumbisa ngisho namhlanje. Ngabe uAbhishek ufa ngenxa yakho? Kuzoba namhlanje ibhizinisi angilikhumi ngokusemthethweni ngokuphelele. Ungacabanga ukuthi sekuphelile lokho. Mina ngiyahlezi ngikuqaphile. Akufuni mina usizobhalavi kanye nomyeni wakhe. Angithi nina nonke la ekhaya benimukela phansi umyeni wami. Ngitshela ukuthi uba nobhedayo manje. Uma uthando lwami nokuthembeka kwami kumsulwa, noRagavu wami uzoshintshana kanjani? Elinye ithuba ngomsombuluko kuze kube yisonto, magamanxe ihora lesikhombisa ebusuku kuStar Khanya kuphela.